Nangna masalo chanti matikona stala festa tada wa assalamu alaikum sanibonani bantu bakwaZulu-Natali saphinde sangena sikasaqale sawubona KwaZulu-Natali uhlelo lakho i-KZNHealthChatDotGov silishaka mnandi namhlanje sisemshiyeni Prince Mshiyeni Hospital abathanda abantu bala ekhaya uzothi semshiyeni ngoba selasetshenziswa kakhulu eligama ngendlela errong to isemshiyeni besho into eziningi bathi umshiya kuze kube nje but ke thina sithi se Prince Mshiyeni Memorial Hospital la ke ngempela silishaka khona uhlelo namhlanje igama lami uNtokozo kwamaphisa shayela uhlelo KZNHealthChatDotGov silishaka mnandi nje wasengishayisa Durban eThekwini angihambi ke ngada namhlanje ngiphethe inhloko yoMnyango the herd bathi herd sabona la HOD asibingelele maphisa sibingelele kubabukeli sibingelele nakubalaleli bohlelo ngiyazi ukuthi nje obubuya lenje umuntu uzoloke ehlekileke ngoba phela into zakho ziyasebenza absolutely and enye into okufuna kuyigade HOD ungathi mawubingelela abantu umuntu ehamba yedwa uthi sanibonani ngoba ngithi mawubingelela umuntu ehamba yedwa uthi sawubona mawusuthi sanibonani shuthi ngenzeka ukuthi usuyayibona le nto ahamba nazo kufuneka kufaka umpentshisi ke lapha akuthela induku impela akushaya nami ke manje sengiyabagada labathi sanibonani ngibabuka sithi hey wena usayibona into zami manje ukhona ke nosisi sami ke kwaMakhanya okuyena ozobe sithathela ke into ethinta malnutrition namhlanje kodwa okwamanje sisabingelela nje Dawude wethu sawubona baba njani sikho absolutely into engiyithandile ke lapha ya endaweni zangapha ngenhla HOD emkhanya kude bayahlonipha abantu bakhona uyabona indlela kubingelelwa ngayo nendlela ekukhulunywa ngayo enye insizwa ke ingixinile lapha ya emanguzi yangiqini yasondela idayisa imbiza yayiletha lembiza yayichaza ukuthi ishaya izinso kodwa egcineni konke mayisikushila bese ke inethemba lahleki ithemba lokhu bese liya ngithi yebo manje ke ngithi imbiza zonke edayiswa la basinqoba ngethemba zivusa ithemba manje ke ungabona ukuthi banjiwe la psychological kodwa ke cha hayi babaphumile abafowethu lapha impela bayikhiphile ziyakhishwa ngaze ngakufisa ukuthi ukuye lapha noba ngithenga ngimbuza ukuthi i-expire nini wathi hayi le umshaya ushilo manje ngiyabona ukuthi yona ke indaba la kodwa ke HOD ngiyazi ukuthi ezinye zezinto ezenzakalayo njengamanje kwi-country imudi ye-country ayibona ukuthi kuyanyakaza abantu bajabule abanye basokole ngendlela basokole ngazo kodwa ke isikhathi lesi upresident usememezela ukuthi ena kuzoba nama-elections mhla ka-29 nokuyinto ke abantu abaningi abayilwela ukuthi sifike esikhathini esifana nalesi mhlambe ungathini umlayezo ka-government oba ngibona ukuthi niphumile nitshela abantu ukuthi abaphume beyoregister abaphume benza ukuthi ungathini umlayezo ke mhlambe manje eniuphushayo no government njoba sekusesikule wing leyo ukuthi ke seliphumile usuku umphela ndaba usufikile uthini umlayezo wenu maphisa asiqale ngokuthi sibonge kulaba berejistela ukuthi bayovota absolutely siphinde futhi sibanxenxe laba bangakayi ukuyoregister nalaba bangakayi ukuyocheck ukuthi basazovota endaweni eright nikhumbula kunama rules athe ukushintsha kancane ukuthi usuzovota la uregister khona nokuthi sibakhumbuze futhi ukuthi ama ballot this time mathathu ayodwa njobe mathathu ke kufuneka ubheke ukuthi usendaweni eright ukuzithola mathathu abakwa IEC bayichaza ke kahle leyo kodwa futhi siphinde sibonge ukuthi umengameli useze wasitshela ukuthi hayi umhla ka-29 hayi ila kuphela khona indaba inhloko nesixhanti kuyacaca ukuthi ubani oyaphi okubalekayo ke maphisa kodwa ukuthi siyilande emuva lento yokuvota akuyona nje into yokuthi sijabulela ukuvota namhlanje sijabulela ukuthi khona la siyabantu abamnyama kakhulukazi indawo esasingayingeni sijabulela futhi ukuthi khona ama services sasingawatholi sijabulela futhi ukuthi khona indawo esasingahlali kuzo kunama rights esasingenawo ngakho kubalekile ukuthi uvote uma usufikile eminyakeni yokuvota yingakho sibagqugquzela abantu ukuthi abaqhubeke barejistele ukuvota koze kube uIEC uthi sekulungile ningabe nisaregister inhloso maphisa ukuthi abantu ba-understand uma ngabe uhamba uyovota yila ubeka khona uvo lwakho kodwa futhi noma ungavotanga usumfakile lo ngafuni ukumfaka so kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uvote nanokuthi ukuvota kusho ukuthi sesifike
ekugcineni kwayo yonke into. Okubalekile ukuthi ukuvota lokho esikuko manje kusasisa kwenye into khona into esiyichaza ngelinye ilanga maphisa ekuthiwa as South Africans, we must create our own new religion. La izothi siziphethe khona thina. Hayi ukuthi siphethwe enye igenge kwenye indawo ngoba akusipolitiki futhi nangiyazi ngcono ngingayingeni kakhulu. Wena ubuseza kahle kakhulu kodwa ngoba usuyabaleka ke angivele ngiphumeke nami la ukhona. Siyakujabulela ke lokho ukuza yize ngeke ngezwe ngathi njengoba kuLwesihlanu namhlanje kungenzeka kube usuku lokugcina lokuregister kodwa ke asingabavimba abantu abaqhubeka abantu beyozama ukuthi ke bezama ukuthi beregister kuze kube ukuthi ngempela sekuyikona ukuthi cha sekukanjalo. No, HOD sikanjalo ke sikhuluma ngakho ukuthi ke yizo leli esalijabulela kakhulu sakhululeka ezweni indawo sifuna ube nendawo ekuthiwa ukalubhadwa. Namhlanje sila eMlazi. Kunendawo la eMlazi ekuthiwa ika-K nendawo ekuthiwa ika-L. Leyo ndawo leyo kuthiwa mawuhamba imoto kahulumeni ekalubhadwa ngoba ayibuyi. Sine incidents enye ebuhlungu yenzakele bengixoxa nomunye odokotela nje before siqale ishow umbone efuna ukukhala ngisho inyembezi mayithwala xoxa lo daba ngoba lumbuyisela usizi abhekene nalo ezweni ayitshela ukuthi uzokhumbula ukuthi uhulumeni lo wakudala kwakuba yithini esiyakuye ngama services siyofuna usizo kodwa lo uhulumeni wamanje uthi ngizofika kini la enikhona nginilethela ama services mase kulethela uma services bayavinjwa onesi bethu odokotela bethu abantu bama ambulance bethu bakhonjwa ngebhamu baphucwa izinto. Ngiyafisa ukuthi kube khona umlayezo o strong okhishwayo ubhekiswe kulezi igilamkhuba ezenza lo mkhuba omubi kangaka kuvinjwe odokotela bephumile esibhedlela beyosiza emphakathini ukusiza imphakathi yethu ngoba sisondeza uhulumeni kubantu kuvinjwa bona ke baphucwa izinto zabo yonke into abaphucwa. Ungathini mhlambe umlayezo ngale incidents nokusibeka ke nje nawe obusukutholile njengenhloko yoMnyango? Maphisa asiqale ngokuthi siyezwalana nalabasebenzi bethu abayithola bekulesi simo. Absolutely. Futhi siyafisa ukudlulisa umlayezo kubo othi abaphephise uma sibakhipha sithi abaye kulezi ndawo akukona ukuthi sihlose ukuthi abayolinyazwa kodwa nje ubusho 1994 kwaba khona into ethi abantu base South Africa ikakhulukazi abamnyama bayahlupheka ama service abawatholi. Uzokhumbula futhi ukuthi kwaba khona into okwakuthiwa i-Operation Phakisa ila kwaqala khona ukuthi akube namakliniki aseduze kwabantu kokuqala a-ownwa abantu kwesibili okwesithathu anazo zonke izinto ezidingwa abantu. Uhulumeni wasuthatha ke isinqumo sokuthi uma la makliniki engakakhiwa okungenani akube nama services asiwa kubantu lokho sithi ama mobile services. Lapho futhi saphinde sa-add ukuthi akungayo nesi kuphela akuye nodokotela kuye nama physiotherapist ukuze umuntu ekugcineni angakhokhi yena kakhulu ngoba uhulumeni uzobe emlethele wonke ama services. Unfortunately ke maphisa lento ekuthiwa idemocracy inama advantages nama consequences. Enye yama advantages kwaba ukuthi ukuganga kwenza ukuthi noma ngabe ugange kangakanani eSouth Africa ayisekho into ekuthiwa isigwebo sentambo. Kodwa ama consequences aloko enza ukuthi abanye abazigebengu bazi ukuthi sengingaganga noma kanjani ngoba senginama rights. Ubone ngathi ama rights akha ngaphezulu kwalo ozokusiza. Kanti asigcini ngokubona khona masiphuma amaphisa abanye beza la iOPD bakuthuka khona la iOPD akutshela ukuthi unama rights uyabona. Inkinga esibhekana nayo engicabanga ukuthi kule yanto esithi ile religion kufanele siyibhekisise kofanele siyifake nayo kodwa kubalekayo sithi kulabo abagangayo abakhumbula ukuthi uma benze njalo kokuqala babulala abazali babo ngoba sisuke siye kubantu abadala kakhulukazi abangenayo imali yokuze ibhedlela babulala izingane zakubo okuyizona ezingakwazi ukuze ibhedlela. Okwesithathu benza ukuthi uhulumeni angakwazi ukuthi aphumelele ukufeza zonke lezi dingo eziyidingo zabantu bese kuthi uhulumeni uyahluleka kanti akuyena uhulumeni ohlulekayo abantu abaphusha uhulumeni bawuphushele emuva nokuthi ke izigebengu wakwathi uminister uBhekicele isigebengu asivele sifike nje endaweni ukhona umuntu osifihlile okusho ukuthi labazali abafihla izigebengu abake bayibheke lento ukuthi bayafuna yini ukuqhubeka nokuyifihla noma bafuna kwenze njani kodwa kuningi esikwenzayo ukuzama ukuthi awanciphe lama incidents nje obusho nje la eMlazi kwaL
kwa K U sekwaba ngcono enye indawo kwa H lawo maklinikhi kuya kuona akumnandi kahlehle kodwa sibe sifisa ukuthi sihambe siyosiza okungcono manje sesikubona ukuthi akusavamisile ukuthi kudutshulwe akusavamisile futhi ukuthi bareyishwe abantu kodwa bayakhishwe emotweni kuthathwa ama cellphone and all that okubuye kutshengisa ukuthi ngesinye isikhathi nekhanda lisuke lithe ukuthi iqhwi uthatha i-cellphone ngihambe ngiyoyivala khona manje uzoyenzani so kukhona la into ekusafanele sibuyele emuva kodwa okugcina maphisa i-society ayikipartnerishe noMnyango esicelayo emphakathini awukubambisane noMnyango ngoba ama-services la akuwona ama-service ka-MEC uNomagugu Simelane noma u-HOD uShabalala noma-ke uMinister uJoe noma uPresident awabantu uma kawabantu abawanakekeleke lama-services nalama-resources. Absolutely no usakuyo le eyokuthi-ke engazi ukuthi kusekukhona lento ama-rights abantu sebeyayi-abuse kakhulu nalapha kwaPata ePietermaritzburg ungenile omnyeni nesibhamu wakhomba abasebenzi wabakhomba bathatha amawashi bathatha yonke into abayithathayo uthe esuka lapho washiya isibhamu khona lapho futhi wayephuma futhi ebaleka manje-ke uyabona njengoba usho ukuthi abanye kukhona nokuthikimazeka mhlambe ngoba phela uwenza kanjani ukhombando wesibhamu ubashiyele sona futhi leso sibhamu leso bese uyaphuma uyabaleka futhi kodwa ikhona into ekumele siyenzile ungathini-ke mhlambe ngaphansi kwalolo hlelo lolo lakwaPata. Uyabona kulolu hlelo lokaPata maphisa lusho ukuthi asivele siyivale le clinic ngoba kusho ukuthi insuku zonke abantu abasebenza khona mabe emsebenzini bathukile ukuthi kazi namhlanje kuzokwenzakalani uma ungena siyayisithi ke thina kwamanye ama-core values e-department hlonipha nanoma imuphi umuntu ngisho uhlanya uma ngingasebenzisa igama elinjalo kodwa manje sekungazathi kofanele siphinde sifake into ethi saba nanoma imuphi umuntu ongena phambi kwakho ngoba abangeni bebonakala bazogaga okuhluphayo okuvezayo lokhu ukuthi uze washiya isibhamu ukuthuka kungenza ukuthi kuyikona kodwa futhi ukutshengisa ukuthi lo muntu umuntu okhelesi uma ekhelesi kanjalo kungenzeka futhi asisebenzise wrong lesi sibhamu okuyinto ehluphayo nakhona futhi sisazoke sivakashe uzokhumbula ukuthi ngaphandle kwaloko eApplesport kukhona abanye abadutshulwa nje kwavele wadutshulwa kanti bafuna imoto zonke lezo zinto yindaba kufanele sidlule kulezo zinto kodwa sihambisa usizo ingakho ngithi leya partnership nomphakathi ibalulekile. Khumbuza umlaleli ukuthi igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za silishap commerce la Mshiyeni esibhedlela namhlanje Prince Mshiyeni Hospital Memorial Hospital ungangena ke ku 0767047493 namhlanje sinilethela inhloko yoMnyango uDkt Sandile Tshabalala uyena kwezokwathi aniphendule yonke imibuzo futhi manithole yena ke uphendula yonke into phela inhloko yayo yonke into ngisho ama-bulb mawuthi wangena kuphela ibulb esibhedlela kagesi ungayibuza kuyena ngisho itebhisi mawuthi ayikhuphuki kahle uyabuza inhloko yoMnyango jikelele. Ungikhumbuza maphisa omunye lapha eWentworth ngizokulalela voicemail yakhona kumlayize kufanele siwuseke kodokotela bethu nabo bonke abasebenzayo sababingelela nje kuqala unyaka ithi hello kodwa uthi lo bhuti cha ngiyileke bengiyochecka njushukela wami awubakithi bangichecka kwatholakala ukuthi kufanele ngifake i-drip bese ngiyobona udokotela sengiyamtshela udokotela uthi idokotela siyenze le drip ikhamba masishane ngoba mina ngifuna ukuyobona upresident lapha ngithi munye ke president eSouth Africa upresident Ramaphosa akekho munye uthi lo mfo ngifuna ukuyobona upresident lapha manje asiyenze lento isheshe phekhona ngizona uthi udokotela vele abeka ipeni phansi abeka i-stethoscope phansi athi hayi ngamvoteli lo muntu udokotela ngithi mina idokotela kufanele sikhulume naye angithi masenze oath maphisa sithi whether you are political or you are not whether you are LGBTQI or you are not whether usonta eMuslim or not asinandaba sifuna thina impilo yakho so kusho ukuthi kufanele sibuyele kodokotela sibatshele ukuthi hayi ipolitiki asingayifaki la emsebenzini mangabe wena uxile kwenye indawo cha xila usekhaya umula ubona ipatient ngoba phela nathi sobe sesithi awumfuni upresident kusho ukuthi no minister awumfuni kusho no MEC awumfuni awubakithi kusho no HOD awumfuni ayi kusho ukuthi nemali yabo ke musuku uyifuna absolutely yabo ivele bisihlupha lapho ke le absolutely nombolo kangena ngayo emoyeni ithi 076076 7047493 ukwazi ukuyitika ngenhloko yoMnyango
mhlambe ke uselapho idokotela ngiyathanda uba asijwayele ukuthola kakhulu insizwe ebhizi manje namhlanje nje ngifuna ukuyifaka zonke ngiyayimbondelanisa lezi zinto ngoba masikuthola sifuna ukusebenzisa ithuba bakhona ke lento esinokuyithola yabona nje iPhoenix Clinic neNanda kuyafika njalo bese kuzoba yenye engapha phezulu emkhanya kude komtubatuba njalo elapha eMtuba iclinic banokukhala kakhulu ngokuthi ibreak lapha ya mayithathwa ithathwa 4 hours ePhoenix nje bathi ukhona okwaletha isikhalazo sithi ukwafika ekseni kwathi ufunela ikhadi the whole day wazwa linikwa ntambama sekuthiwa kabuye ngakusasa basebevalile mayibuya ngakusasa wafica ulayini usumuntu waqala phansi ulayini ithini lento yama break ukuthatha ama break ithini lento yolayini ngokwenhloko yoMnyango Maphisa asiqale ekutheni ngikukhumbuze ngesikhathi ugula nakho uphethwe wawuphethwe HIV noshukela ngisazi nani enseleni clinic ngiyakhumbula kwakuphatha lezi zinto angazi zaphelelaphi noma iyona iMozambique lephinde yakusiza ngesikhathi lapho kwakuzama ukulungiswa yona lento yokuthi kubonakala ukuthi onesi bavele banyamalala ngithi onesi ngoba lento kukhalwa ngayo emaklinika kakhulu absolutely kodwa sabacela onesi ukuthi yebo kuyafuneka bawathatha ama break kodwa bakazi ukuhamba bonke ngesikhathi esodwa ngakho abashintshani ngawo wonke ama break whether i break yasekuseni i tea time i lunch akwazi ukuthi kuthiwe ngesikhathi somsebenzi kukhona abantu abahlela abanga-attend siyafisa ukuyigcizelela ke leyo nto kodwa Maphisa ngikusho lokho nje angiphinde ngibonge kukhona uma ngilalela uhlelo angithi ngibuye ngingakutshela ukuthi ngiyalalela lona awu kanti nawe hayi nami ngiyalalela ngiye lapha ku KZN ngibuye ngiyokhozini ngithola ukuthi abantu bayawubona umehluko bayancoma ukuthi unesibani ngiphathe kahle abanye baze bancome ngisho security ubani ngiphathe kahle okuthi siyawubona lo amahluko le attitude enhle siyicelayo kuba kubasebenzi bethu ikhona asikubongeke lokho kodwa lokhu okwamalunch siyacela ukuthi bakulungise kodwa ke ngeke ngisho ukuthi ngizoya nini kule ndawo oyibalayo kodwa khona ngizofika manje mase ngifika ke nami ngizobe sengifika sengine information mhlawumbe nami ngizobe ngiphethwe uBP noshukela neHIV angazi nani cha impela safika sigula lapha noNgqongqoshe naye isiguli nganela lapha yamtshela isecurity yona sisuka lapho nakho simemeza lomunye wena ngiyakusola wena ngasishonisa phansi ikhanda hayi ngathi ngiyabona uyangibona lo muntu hayi lo ngiyamsontwa la ekhaya lo kodwa siyacela ukugcizelela kubantu bakithi uma uye emsebenzini Maphisa asike sibuke ngenye indlela uma uye emsebenzini awuyele ukuyoba khona emsebenzini uyele ukuyosebenza uma usebenza wenzela ukusebenza wenzela ukuba productive ingakho every day uzibuza ukuthi konje njoba sengiphuma ke emsebenzini yini enhle ngiyenzile and towards imigomo yonke ka nembono yonke kahulumeni yini wena osucontribute kuyona uma wonke umuntu engazibuza leyo nto chances are we can do much better kunaloko esikwenzayo no ngiyengizwe bekhala kakhulu ke nala ikuthathwa khona imithi bathi bavele behlalela ku line behlale mayesethi yolanda imithi kuthiwa usehambile udadewethu noma umfowethu okhipha imithi abanye ke bethi ke sebenakho ukufika kuthiwa imithi kayikho ithini into ethinta leyo nto ejodi Maphisa siba nazo ngesinye isikhathi inkinga zokuthi imithi idelay ukufika kodwa lokho kusokwenziwa ukuthi ama companies asebenza nayo contact ama stakeholders in any industry in this case ama companies lawa esisebenza nawo ekuyiwona akufuneka ukuthi asinike amaphilisi noma imithi kuyenzeka delay kusinika mhlawumbe kungenzeka ingabibikho kodwa futhi kuyenzeka ngeke ngasizwa nje leso simo ngeke ngisho ukuthi siphi isibhedlela ngoba ngizoya kuso uzozubahlebela udokotela wafika wa prescribe ukuthi hayi lo mnikeni ipanado umefika epharmacy upharmacist wathi ayikho ipanado lo asingasibali isikhathi somuntu ogulayo engingazi ukuthi uphethwe yini uhamba kanjani isibhedlela singakanani eshaya up and down wabuyela kudokotela wathi kuthiwa ayikho ipanado dokotela wathatha ifoni wabuza lapha wathi nithi ayikho ipanado kwathiwa hayi ipanado ikhona akazoyilanda manje ubuye ubone ukuthi isabuyela kule nto ye-attitude ekufanele ilungiseke kodwa futhi siyacela ke nakubantu bakithi uyakhumbula ukuthi wemisi wa-introducer ikhemisi eduze nawo labo bantu asebequalify ukuya lapha abakusebenzise lokho ngoba kwenza ukuthi kube lula ukuplana
ukuthi lo uzoza azolanda amaphilisi akhe, lo uzolanda lamaphilisi. Kodwa ke izinto ekufanele siyiqikekele ukuthi azenzakali, ingakho ngizokulandela nje ngizwe ukuthi kwenzakalani lapho. Siyafisa kodwa amaphilisi ahlale khona. Ingakho nje sihlaliswa thenga sonke isikhathi. Inhloko yoMnyango lo Dr Tshabalala ngempela sinawo ke namhlanje akwandile ukuthi uthola inhloko nami ngizoke ngiyincengele lento angisayinele ezinye izinto lapha kwekunyuke namanosha khona ekuthiwa inoshi mawusebenza lapha kwa-government into ebaluleke kabi ke leyo ngoba isho ukuphila nokunyakaza ilensizwa ke isayinayo ithi hayi uyayithola inyuke ayehlisa ayikhuphule khona ke mayefika nje office lakhe athi ngiyabehlisela bonke laba le mali ngiyayehlisa ayikhuphule kwabanye yikho ke nami ngihlale ngijabulela mangisecela kwayo ngoba ingathi ifike office ethi ungixoxise kahle uthi ngikukhuphulele lapho ngibone sekukhuphuka kuba mnandi cha HOD uhlelo lela esesiqhuquzeleke nehealth lifestyle uthi abantu ake bephile impilo eright sikhuluma ngo diet la sithi abantu abadle inhloboni zokudla sikhulumisa izinto zokuyivoca voca sikhulumisa zonke lezi zinto oyokuthi mawufikile usithinta uthi bakwethu asifuni ufike esibhedlela usugula kanti ezinye zezinto bengayishiswa ukuthi uyinyakazisa umzimba zishiswa ukuthi wenze izinto ukhulumisa health lifestyle uyothinta nento ethi ziningi izinto esiyidlayo kwangifundisa kuningi nami lokho ukuthi ningi into esiyidlayo ezimnandi olimini ezithi mazehla nje zibe ziyokona ngaphakathi ithini into ne health lifestyle baphisa i-health lifestyle asiqale siyibeke kanje uhealth no healthy living awuqali ngoba ususa esibhedlela okay it's a lifestyle impilo yakho ukuthi wena uphila kanjani kubalekile ukuthi umuntu angathi sengifuna ukuyeka ugwayi uphethe nesifo sengifuna ukuyeka ugwayi awuthi ngiyofuna amaphilisi okuyeka ugwayi awufunanga amaphilisi okuqala okusho ukuthi i-mindset nomqondo wakho ufuna ukwenzani zitshele wena ufuna ukwenzani okokuqala okwesibili uyabona uma singasuka la ngithi asike sithi nje sikhuphuke le ntaba lela bese siphinde sehla ngale ngithi asiye ofisini lakhe kodwa singarobhi yena uzorobha mesuka la e-ofisini mhlambe ngale sehle sithi sibuye sijike nje kathathu kodwa mkhulu kabi umehluko ongawubona empilweni yakho okunciphisa amafutha into eyenzeka umaphisa ukuthi umudla noma ngabe yini uma umzimba usukuthathile okudingayo ngaleso sikhathi kusekhona okuthathekayo okusele umzimba ukuphendula amafutha bese kuyonakala lamafutha ahlala noma ikuphi bosisike siyaxabana masisho ukuthi ahlala yabo abafuno sisho kodwa ahlala endaweni kulezo indawo na uma sehlalile unfortunately aphinde ahlale nasemthanjeni yegazi bese ke manje ama risk ezifo zonke lezi sithi ama non-communicable diseases noma lifestyle diseases eba worse okusho ukuthi siyaqhuquzela ukudla kahle ukudla okwanele futhi siyaqhuquzela ukuthi awuthi ukuvoca voca nokuthi uphindulale nje okwanele kodwa HOD niyaqhuquzela lokugijima lokukaphumlane kovela asuke eThekwini ayongena eMaritzburg ngejubane hayi manje wena usufuna ngikhuluma ngabantu abagula ngeindlela ezingafani kodwa ke phela uyabona siyaqhuquzela ukuthi abantu bajima sibe la cha kuyabonga no ngiyazi ke HOD ukuthi kulonyaka masingakhuluma nje iqiniso akaze sikuthole la ngendlela obumaqhapheshu ngayo nibhizi kuloMnyango wenu umkhulu kakhulu namamochwari unqaka abafikayo yababelethisa asebeyigulela konke nje kulapha kuwe mkhulu loMnyango lo kodwa ubungakaze mhlambe kube nento oyidlulisa kubasebenzi kulonyaka ka2024 engifisa ukukunika ithuba ukuthi ke awusiphi umlayezo ongawudlulisela abasebenzi ngaphambi basingene kudade wethu Maphisa I think i-message ebalekile kubasebenzi bethu njengamanje kwi Department of Health sinabasebenzi abawu 79,186 ayi mina ngwesingaki lapho wena ngibona ngathi la ngase 86 angithi first in last in first out so keeper ke wena kubo bonke labasebenzi siyafisa ukuyiveza into ethi babalulekile bonke yingakho bekhona bonke departmentini akukona ukuthi kubaluleke odokotela nonesi kuphela uminister wethu kweMC uyayethi uma uye operator theater ngeke operate ungcolile ngakho uclean ubalekile uma ipatient isi-operatiwe ngeke isuke eclinic uphothe ngekho ngakho uphothe ubalekile so sifisa ukuthi abasebenzi bethu bazi bonke ukuthi babalulekile okokuqala kwesibili siyafisa futhi ukuthi nabo bazinakekele
akumnandi maphisa ukuthi kuthiwe usebenza ngediet kodwa wena ngendlela odla ngayo sibona ukuthi ngeke ngikubize ngegama yabona iburger leyaselokishini thiwe isona sikhaftini sakho nje kodwa mawufika usuhlala nami uthi angidle kanje okusho ukuthi nabo abazinakekela akumnandi ukuthi isizwe kuthiwa umsebenzi othile wezeMpilo ubulawe i-cancer of the cervix esithi thina kubantu sicule sithi abayiprevent i-cancer of the prostate esithi kubantu abayiprevent so ukuyinakekela kwabo kubalulekile nokuyinakekela ke ngokomqondo angizokwenza umzekelo ngami maphisa kwake kwafika i-patient la yathi shona le patient etheater ngisaphathwe kabi ukuthi iyashona le ngangibizwa kuthiwa ngiyo-resuscitate enye okusho ukuthi umqondo kufuneka uswitche manje ukhohlwe iloya ubheke loya kodwa kufanele ukuthi nawe kuyinike isikhathi sakho uphumule uwumuntu kodwa sikhumbule okugcina i-main stakeholder yethu i-patient uma kungathiwa kulesi sibhedlela njengoba sila akusekho umuntu ozayo ogulayo hayi siyazivala lesibhedlela bese siyanibuza ukuthi basebenzi sinisaphi uma ningakhethi siyikhethela thina kubalekile ukuthi abasebenzi bakwazi lokho abamhloniphe umuntu oza egula abanye uma bezile begula amaphisi kusuke ngekhona ukuthi bagula nje kuphela kodwa ithemba labo kusuke sekuyilo neso lapha kwabo ngaleso sikhathi uNkulunkulu kubo kusuke kuyilo ngakho kubalekile ukuthi wonke umuntu ofika bamphathe ngezandla ezami ke azikho ntofonto kodwa kube yilezo zandla enjalo cha ake sinyuke ejubane sibheke lapha eAiden nomthandazo Zuma Msholozi uyaphila siyaphila Msholozi banjani abantu eAiden iple idini le yaseMaritzburg ile idini yaseMaritzburg le noma yala awusuka madoda ziyakhala kuthini okwakho ukubuza mfowethu khune ngabudla amaphilisi kodwa kawalandi akawathathi uyamuzwa dokotela cha asenze belula sikwenzele wena so ithatha inamba yakho eIden uhlala ngakuphi sisi iclinic enisebenza yiphi Kulungileke njengamanje sothatha ama details akho emva kwaloko abakwaCaluze clinic bazokufuna bakuthole bese lo muntu siyamfuna simthole kuyenzeka umuntu ayenze leyo nto ngoba mhlawumbe simkhanselanga ngokwanele ukuthi akaqhubeke namaphilisi omunye njalo khona into ekuthiwa i-treatment fatigue usakhathala ukudla amaphilisi okusho ukuthi kufanele siphinde siqale sikhulumisane naye bese simbonisa ukuthi ingani kubaleke ngani ukuthi akawadli ingakho ngithi le asingayithathi njengombuzo nje general kodwa sizoyilandela cha next week uzobe usumtshela kumaphisa senibonana nidla lapha eIden kaCaluze senidlake lokweminye niyobe nikudla kodwa sizoyilandela lesi sibone kwenzakalani okay siyabonga kakhulu bazoyithatha inombolo zakho umkhize ukhabazela okay no ngiyayizwa indaba le ikhona yona ingxaki la uthola ekhaya nanga umuntu uyaqala niyambona uyagula kodwa akafuni futhi ukudla amaphilisi ngendlela eyiyo omunye maphisa usuke ewadla ewafihla ngisasebenza nami ngisayibambele ngine khosombana la uyabona absolutely ngake ngatreata abantu ababili bandawonye futhi behlala emzini owodwa nomunye nekamero lakhe nomunye nekamero lakhe umephuma lo uyakhiya nalo umephuma uyakhiya kodwa uma befika la kimi ngiyazi mina ukuthi lo udla amaphilisi eBP nalo udla amaphilisi eBP abatshelani bodwa lokho kufihlelana kwenza ukuthi omunye kube likhuni ukuthi manje awalande futhi awadle ingakho omunye njoba ngithi kwaqala uzothola ukuthi
uma kufaneka ikacala uzovela acabanga ukuthi ngizofika ngibone uMaphisa angabesayo konke lokho kusho ukuthi asibheke thina ukuthi ukuphi la singenzanga kahle khona thina bese sikulungisa samsaneke naye. Hey kunentokazi lapha eMthonjaneni ebeyunesi sister ebeyikade ibadidila kakhulu nalabo benza kanjalo abasabayo ukuza ubeza hamba yelaba ephuza khona afike nje igogogo eseliphethe ethi mnganami naye egqoka ama tracksuit abize lapha notshwala loba abaphuzayo naye athenga abekela athi mnganami angisakuboni phela lapha naye impahla yakho ngiphethe sukuma kancane ufake ephaketheni hawu ngiyabonga ebedonsa afake ephaketheni uthola usiyasizakala umuntu nangu nokuthula amasondo le eFriday hawu ebaqulusini madoda hawu bayaphila abantu ebaqulusini. Wavele wathatheka usisi. Hayi kuyaphilwa lapha eFilidi kade ngikhona ekumnandi Friday. Hawu Maphisa. Hey isebaqulusini libhubha kuphela. Hawu suka. Niyaphila. Ngicela ukubuza la ngicela ukunibingelela kuqala. Yebo. Yebo ngicela ukubuza la nginosisi odla amaphilisi. Manje inkinga udefaultile. And manje useqala nokubonakala ukuthi udefaultile unenkinga. Singamsiza kanjani thina njengomndeni wakhe? Sisi njengomndeni okokuqala ukuthi nimsupport kuya ngokuthi nazi ningayi noma navumelana ngani naye in terms of ukudla kwakhe amaphilisi nokudla kwakhe ukudla nokuziphatha kwakhe ngoba omunye uthola ukuthi amaphilisi uyawadla nje kanti uphinde agxile kakhulu einkanjeni kungamsizike lokho kodwa njengoba manje usuthi useyabonakala ukuthi njengomndeni kuzofanele sibambisane nani le besisho kakhaphazela ukuthi simlandele usisi simuse clinic sixoxe naye sithole ukuthi yini lesimvimba ukuthi adla amaphilisi emva kwaloko bese ke nina niqhubeka nokumsupport okusho ukuthi ngalelo langa azoya ngale clinic engathi kungaba khona omunye wasekhaya ukuze azokwazi ukuthi amlandele amsize amkhanselishe ekhaya and akwazi ukumlandela amaphilisi uma yena engakwazi ukuyilandela kodwa inamba futhi sizoyithatha bese siphinde silandele. Okay. Hayi injalo nje mfowethu sizolokhu sinithinta impela ke nina ba siyabafuna ukubathola labantu ekuthiwa baya defaulta. Yeah siyabonga kakhulu baba. Niphile ebaqulusini kumnandi eFilidi bo. Akumnandi buya. Absolutely. Hayi ke siyabonga kakhulu. Angithi ke phela iFilidi le ibuye ibe yiconstituency yethu noDumbe lapha noNgqongqoshe. Manje ke uNgqongqoshe mayilapho usuke esekhaya. Manje nathi masifika sifike sithi kusekhaya la, kusekhaya la, sekhaya la. Size siyosithela, siyishaya nje. Cha esibonge sizokugijima ngejubane ke lidese lapha nakuseSamke Makhanya oyi-dietitian khona la eMshiyeni. Uyabona ke omnyango ngifise mina ukwazi ukuthi na sikuthola ukuthi umuntu makuthiwa i-dietitian ngoba igama leli nje abanye bathi dietetics dietitian amagama serious la wena uyabona ukuthi abantu abathinta kakhulu into ethinta ukuphila lo obeshayile eqaleni engathi siyahluleka ukuthola inamba yakhe lebe abeshayile ngayo asiyitholi udadewethu lobeshayile eqaleni ethi umfowabo useidendeli yes kwacala siyacela asithinte ukuze sikwazi ukuthola inamba yakhe sikwazi ukumthinta ngoba siyafisa uyilandela lezi zinto ezifana nalezi kungabi uhlelo lokungathi sichitha isikhathi maswesela funa umuntu mayengene kulolu hlelo asho ukuthi hayi usufe kuyinjini yokugcina yikho ngilethe inhloko yoMnyango ngibalethela uNgqongqoshe ngibalethela ama dietitian ize wamagama serious dietitian tekho udokotela kodwa zonke lento enokuqala ngodi yabo anifuna ngideclare la eDokotela Tshabalala njengenhloko yoMnyango ngoba bazokuvimba ngelanga bebhale emaphepheni bethu Dr Maphisa abantu mangihamba bangibiza ngodokotela kodwa mina angisengikhathela ukuphika dokotela ngiyaphika ngisitha bathi siyakuzwe eradweni dokotela bese manje sengafunda ukunqobuzisa ikhanda lingavumi lingaphiki ngithi nami ngiyakuzwa golide ngiyakuzwa golide
Manje ke ngiyayideclare leyo ukuze ungangixoshi la usuthi angiyibiza ngodokotela. Njengalo dokotela lo ngeke ngimbizo wasegoli. Loyo ke ngathi ngiyalalela ngathi ke udinga naye ukuthi simhlelele negumbi. Kodwa ke ngelinye ilanga ke ake ngize la kusisi nokumakhanya. Yini dietitian ubani okwabani wenzani la esibhedlela ukungibeke nasesithombeni yini kusokwenziwani lapho? Ngiyabonga kakhulu baba Maphisa. Igama nguSamkelisiwe Makhanya, udietitian ngumuntu osebenza ngokudla kanye nezifo nobudlelwane phakathi kokudla nezifo. So lapho ke siyasibheke kakhulukazi izifo eziningi ehambisana nendlela esidla ngayo. Kokunye futhi uthola ukuthi omunye umuntu unenkinga mhlawumbe sithi ushayiswe imoto akakwazi nokudla nabanjalo siyababheka futhi. Abanye uthola ukuthi mhlawumbe akudleki ngomlomo khona ezinye indlela efuneke sibheke ukuthi akadle kanjani ngenxa yokugula nakho nalokho futhi siyangena. So ke nje sibheka ukudla nosifo nobudlelwane phakathi kwalokho for each person because umuntu nomuntu usuke efika nesimo sakhe. Manini bafethu yena naba nenhlanhla nazalwa ngezikhathi la kwase kunabile nje izinto. Nanizwa ukuthi contact ukufundela nje ukudla. Sina sikhule kutshalwa nje kuthiwa ikona kudla ke lokho. Ifundelwapi lento lena? Okwamanje isemanyuvesi baba ahlukahlukene la eKZN ngigcini la eUKZN ikwenziwe eMaritzburg. Kodwa ke kulamanye ama province akhona nakhona ama No, iyajabulisa lento kuyi-understand lezi ngoba siyafisa nangakithi le makhaya lena njeka la engisuka khona oSuthu kwaNongoma ukuthi kube khona abasuka khona kama dietitian yabo sibazise ngalezi zinto ukuthi zikhona bengahamba bayifundele kudingeka inje mhlawumbe ukuze ube mina ngaba nenkinga ke ngangifuna ukushayela amabhanoyi ngikhulu umuntu wangitshela ukuthi wenzani mawushayela amabhanoyi wathi kufuneka kube yisosha kushuthi wayetshelwe nje ukuthi abantu abashayela amabhanoyi bayamasosha engabe wanje kufuneka kube yisosha mawube yisosha ke yoba umshayeli wamabhanoyi sengibuza kwabanye mawufuna ukuba yisosha ufundani kwathi wafunda ihistory ngayifundela ihistory ke mina ke mase ngiqeda ayikhali ibhanoyi ayikhali lutho awusangena nasemasosheni awusangena ngizakwazi ukungena emasosheni kodwa ke ngenhlanhla ngagcina ngishayela wona umoya ke lo njengoba ungizwa kuyo yonke imisakazo elila KwaZulu-Natali emkhulukazi sisebhanoyini la ngempela elakho ke yebo mhlawumbe ke yini ke kufanele kuyifundele ukuze ugcine bomuntu okwazi ukuqualify for by dietitian baba iqiniso ukuthi ngafunda kudala yebo so manje izinto sezishintshile ngendlela ekubizwa ngayo izinto esikoleni kodwa nje mengabuyela esikhathini sami ngithina kwakufuneka imaths kufuneka iPhysics kufuneka iBiology ngicabanga ukuthi namanje ihleze kusafana mhlawumbe ke ukubizwa kwamagama kuyenzeka ukuthi bani ngizokuthi yonke into isisoft nje manje angithi neapartheid kwakuyi-apartheid manje sekuyi-apartheid isithambile nje yonke into iyathanjisa hayi kodwa ke akusenani ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa lapho manje ke sifuna ukukhuluma nge-severe acute malnutrition iyini lento le mawungayichazela ugogo nje lapha ekhaya yini severe acute malnutrition ngiyabonga baba ngisacela ukuyihlehlela emuva kancane khona ngizofika kuye lo ndaba kahle kahle ngicabanga ukuthi sifuna ngifisa ukuyiqala la sikhuluma khona nge-malnutrition in general so malnutrition kahle kahle kusuke indlela umzimba othothola ngayo umsoco imvamisa ke uma sesibiza ukuthi malnutrition kusho ukuthi isuke ingatholi ngendlela efanele then kukhona i-malnutrition ebizwa kuthiwa i-overnutrition okusho ukuthi lo mbhemu odlayo udla eqise bese isindo sithi ukuthi so nayo malnutrition ngokwakhe bese kuba i-undernutrition so ke ku-undernutrition ila kungena khona into ebizwa kuthiwa i-moderate acute malnutrition uma ke ingatholakalanga ngesikhathi bese iyabhebhetheka bese iba i-severe acute malnutrition so mase sithi severe acute malnutrition kusuke sekonakale kakhulu lokho kusho ukuthini umzimba awutholi umsoco owanele ukunelisa idingo zakho futhi lo munye ukhuluphala kakhulu lo munye uthola kancane yazi bangichazela kahle uba shuthi mina ngilapha kade nendawo ucingweni angikho ngapha kwabakhuluphalayo angikho ngapha kwabazaca okubona ngathi bona ungathi kuhentanyana bathi kuhenti mabe ngisho bengitshela ngapha endaweni lama ngihambile umfana kwahenti cha uhenti manje ke sengiye ngijabuleleleyo so nina ke mhlawumbe manikhuluma neniqoquzela ukuthi kube nendawo ecishe ibe phakathi nendawo umuntu okufuneka afike kuyona yebo baba
uyazi ke wenze kahle wayilanda kuyona ngoba mina bengihlala ngiyilamanisa nokuzaca ukuthi into engapha ekulambeni kodwa uyangilapha mawusuthi ke nakho ukusutha kakhulu lokhu kuneyokwakho ke inkinga zakho okungagcina mhlambe ke awusithathe kusiqale kwangapha ke lokho ebengikucabanga kwendlala uzogcina ngapho lokho kwangapha ukusutha sibona ngani ukuthi kuyikho leli acute kodwa ngapha ke makushoda ama nutrients. Okay, ngiyawuthanda lo mbuzo baba. Kubalekile ukuthi abazali ngoba ngicabanga ukuthi abantu abalimala kakhulu abantwana ababa ne severe acute malnutrition. Kodwa inga affecta yonke iminyaka nomuntu omdala uyaba ne severe acute malnutrition. But abantu abalimala kakhulu abantwana ikakhulukazi laba abangaphansi kweminyaka emihlanu. So uma sizogxila kuleyo group ngoba iyona ephazamiseka kakhulu kubalekile ukuthi siyise abantwana emtholampilo ngoba ngithi sithe i-malnutrition yenziwa ukungadli kahle bese isidlo singakhuphuki kahle so kubona ngani ukuthi isinda sikhuphuki kahle ubona ukuthi umntwana akaya emtholampilo ayo-check isisindo ukuthi njengoba inyanga zami zingaka njengoba iminyaka yakhe ingaka isindo sakhe siyahambisana yini nenyanga zakhe noma neminyaka yakhe okunye futhi esuke kufanele sikuchecke ubude bomntwana so asibheka isindo kuphela sibheka nobude bakhe ngoba lo muntu usakhula nako futhi kuyasilekelela ukubona ukuthi umntwana ukhula kahle okwesithathu ke futhi okusilekelelayo nakho ukubheka ukuthi umntwana indlela akhula ngayo kahle yini into ebizwa kuthiwa i-mid upper arm circumference ngafishane nje ibizwa ngokuthiwa umwakhe kusuke kuyitape nje ebekwa la engalweni kuyashesha nokushesha bayiroundise la osister noma onesi noma ubani usuke attend umntwana ngaleso sikhathi nayo futhi ixoxa indaba ihlukaniswe ngembala nje so uyifihla lembala notice iyasho ukuthi hayi ingane ikhula kahle yahlala lembala notice hayi kubi kakhulu so ke ukuhambisa abantwana emtholampilo ukucheck isisindo ukucheck ubude ukucheck umwakhe indlela yokuqala lesoyibalula esitshelayo ukuthi ingane ine malnutrition noma cha eyasibili kanye indlela baba ukuyibuka nje ingane kukhona ezinye mhlambe othi noma uhlangana nayo nje ubona ukuthi imbambo ingaphandle omunye ubona ukuthi ikhanda selilikhulu ubona ukuthi umlenze emncane so loyo usenento ebizwa kuthiwa i-visible wasting ngamanye amazi usemncane kakhulu uze abonakale nangaphandle kwaba ngibona nenwele ngathi seziwuphephesi so nalokho futhi kusuke kubika lokho ukuthi ingathithi umntwana une malnutrition then abanye futhi ubona ngokuvuvuka ngento ebizwa kuthiwa i-edema uthola ukuthi umthinta umntwana ingenzeke enyaweni kwesinye isikhathi ikhuphule ngemlenze kwesinye isikhathi ezandleni kuya ngokuthi sibhebhethe kangakanani uma umthinta umntwana uthola ukuthi iminwe yakhe yasalela ngenkathi umthinta ukuthi nje tofo bese yasala so lokho kusho ukuthi sesibhebhetheke kakhulu sekwakhele namanzi ngaphakathi emntwaneni so abanye uyakwazi ukubabona ubabuka abanye ubathola ngokuthi uthathe kodwa konke ke musa emtholampilo funeke kwenziwe funeke benze i-anthropometric assessment la kwenza khona i-weight i-height ne-MUEC baphinde futhi bambuka umntwana clinical ngoba lo vuvukile ungamweya i-weight izothi ukhuluphele ngoba ugcwele amanzi mhlawumbe uma ungangithela kancane kulona okhuluphele nakho ngiyacabanga ukuthi kona sobona ukuthi abemkhulu ke yena kwasha kwacima kucishe kube into etayifana yebo baba absolutely ngicela ungigoqele ngoba isikhathi asisekho ngakumina ukuthi ke engasizakala kanjani umuntu onale inkinga ekhaya. Okay, into yokuqala nje esiyigqugquzelayo ukuthi abazali noma abantu abahlala nabantwana kumele bafunde ukuthi umntwana ufuneka adle kanjani ngoba phela yenziwe ukuthi ingane ayidli ngendlela efanele. Iningi lo mama wesisikhathi esihlangana nabo ngoba isikhathi ngomama abaletha abantwana kodwa no baba no gogo umuntu ohlala nomntwana has equal responsibility uma ehlala nomntwana. So amakhadi omgomo anayi information yokuthi ingane ifuneka idleni before 6 months after 6 months nezinyanga kanjalo kanjalo so iningi labantu abayifundi ikhadi labo lomgomo inkinga yokuqala le so ake silunguze emakhadini ethu omgomo ukusinikeza i-guidance ukuthi abantwana afuneke sibanikezeni noma siya futhi emtholampilo sizihluphe ukubheka ukuthi ukukhula kwengane yami ikhamba kanjani uma ngibona ukuthi hayi icashaza la ngenyanga edlule belithi ingane uyi4 kg nanenyanga futhi sathi 4 kg ngizihluphe ukubuza ukuthi kwenzakalani ngifundiseke ukuthi yini efuneke nginike umntwana ukuze isisindo sakhe sikhuphuke then emakliniki uhulumeni wethu usenzele umusa kanjalo nasezibhedlela uhulumeni wethu uwa introduce uhlelo olubizwa kuthiwa i-NSP which is in nutrition supplementation program so emva ukuthi sesibafundisile sitholile ukuthi ne moderate acute malnutrition then loyo mama siyamnikeza iphasela azohamba nalo ekhaya sithi ke phezulu ukuthi sikufundisile
pheze ukuthi uzobunika umntwana ukudla nakho kunye ozothathisa ngakho uzobe usubuya ngenyanga ezayo sibheke ukuthi ikhamba kanjani uma usadinga ukuthathiselwa futhi bese siyakunikeza kodwa ke lo one severe acute malnutrition usuke sekonakele kakhulu sekuphoqa ukuthi akaye esibhedlela simlalisi baba ngoba njoba sekunamanzi sekunokuvuvuka sedinga ukubonwa odokotela neteam ephelele none moderate acute malnutrition uthola ukuthi mhlambe kukhona amanye ama gaps adinga any department, not just to dietitian, not just to nutrition. So mhlambe ufikile umama unengane eziwu5 ngenza isibonelo azina ama grants zonke uyabo so ke sesixoxile sakuthola lokho sesithi okay ukuze alekelele futhi asimise ka social work so ukusebenzisana nama department angafani kuyasiza icase necase ukuthi ihandlisheke kangcono absolutely cha ngenxa yesikhathi ngizokubamba la namhlanje sobuya futhi ngakusasa songixoxela nezinye indaba uba usungiqale enganeni sisazokhuphuka ke siye kulaba bashe youth sikhuphuke siye komkhulu nogogo ushiye kodwa thina ungaxoxi ngathi lapho siyabonga kakhulu dadewethu inhloko yoMnyango sisazogujima ngejubane ke siphela ku Dr Mampho Mochaoa ngiyazi ukuthi nawe into esenhlizweni yakhe kakhulukazi abantwana Maphisa ukhuluma ngemalnutrition umifika umuntu ofika nemalnutrition esibhedlela kusuke lokho sekungekona kuphela ukuthi lo muntu uyagula kodwa kusuke sekukhuluma ukuthi kwi-community noma kwi-society noma kwi-family sinenkinga ukhulume ngokuthi wena ube phakathi nendawo angazi noma phakathi nendawo mangibheka khona into ekuthiwa i-BMI body mass index siyayisikubheka ukuthi Maphisa uwela kapi uyabona so kufuneka ukuthi ayibheke kodwa Maphisa abanye laba bamba ngama BM imoto hayi ngizokuchazela kahle sesisobabili ibalekile Maphisa into ethi abanye baye bethi angisebenzi ngakho angikwazi ukondla kodwa iqiniso zokhumbula ukuthi lo hulumeni esikhuluma ngaye namhlanje washo kudala namhlanje usasho athi conductive operation sukuma sakhe athi one home one garden ukutshala ikabishi nombila necarrot la okubili okuthathu kungawenza umahluko kule severe acute malnutrition ngakho kubalulekile ukuthi abantu bakwazi kuyinakekela ngisho bengasebenzi asikho isidingo sokuthi uma ungasebenzi ubese uthi akukwazi ukwenza ngokwesibili uhulumeni nje besinika ama grant asiwenzeli ukuthi uyokwenza lento yenze ekhanda angazi noma isichiko yini senzela ukuthi ukwazi ukuthi wondle labe kufuneka ukuthi ubondle ngale mali ngakho siqhuquzela abantu ukuthi abakukhumbule ukuthi uhulumeni usaqhubeka nokubondla njengoba uthi ngiyamthanda uhulumeni ondla abantu abami uyaqhubeka usazoqhubeka kodwa le mali ayisisebenzisa ngendlela Dintwalo okay ngizoxhuma ngejubane ngelapha kuDokotela suka le okhahlamba othukela district yabona le phakathi bangiphathe kahle eBackville futhi ebama kuyabathanda abantu bala KwaZulu-Natali suka khona lapha ya uDkt Mampho Mochaoa nisho kahle mangathi Mochaoa absolute wabuwa ngiyabuwa ngiyakhuluma ngiyathetha ini kaloku ndizalithini lento cha ngifuna ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ngiyazi ukuthi kune research ebeniyenza kodwa aqala usitshela ukuthi ubani wakabani mhlawumbe bese usikhela phezulu ukuthi yini le research ebeniyenza nethole ukuthini ngenxa nje isikhathi bengizokubuza kahle kancane kancane kodwa vele usalo usikhela yona ukhe phezulu kodwa uqala usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani futhi la emnyangweni ngiyabonga emsakazi ngibingelele nabalaleli emakhaya absolutely njengoba usushilo nguDr Mampho Mochaoa ngiyi-family physician ngokusebenza ngise Emmaus District Hospital isokhahlamba i-sub-district yami angiqale ngokuthi kuye kwaba khona inkinga esihlangabezene nayo siyisibhedlela i-Emmaus in particular saba ne-influx saba neyinombolo ezinkulu kakhulu eyifika esibhedlela ngokungajwayelekile ama-teenagers afika epresenta ngokuthi imilenze yabo ayisebenzi ngokukhubazeka kwesingezansi yes bafe isingezansi abanye uthola ukuthi kuyahamba involve nezandla so sathi sisayibhekile lento le isasikhathaza ukuthi kahle kahle kwenzakalani kwabe sesiya
saqala ke manje ukuthi sithathe sihlanganise izinto kanti through nehhovisi likamphathi kwaba sekukhona nomunye womphakathi othi hayibo kwenzakalani la endaweni sabe sesiyayisukumela ke lento cause it was unusual yebo ukugula okunjena esithi it's a neurological fallout kuyenzeka kodwa hayi ngalendlela le esibone ngayo kwenzakala kanti futhi enye into ehlukile ukuthi i-cohort igroup ebiyenzeka kuyo beku ama teenagers ingane lesi eyifunda isikolo so that on its own yasenza ukuthi kuna something eyenzakalayo but mase ngena ke ngaphakathi ngenxa yesikhathi nithola yini ebangalento angisho nje msakazi njengoba ungibona ngiphethe lamaphepha lawo ngiyebelieve ukuthi sibe neevidence sisebenza ngeresearch ke thina ngescience as well so it's papers that have been written amaphepha aseke abhalwa ngaphambilini axhumanisa ibenzine ukusetshenziswa kwebenzine no glue with lento le esibesiqala ukuyibona so into besiyenza ke siye sathatha amagama awo wonke labantwana bebefika and then mase sithatha sithi go deeper a little bit siza ukuthi yizini izinto mhlambe ezinye ezikhono zenzayo uyabhema ugwayi uphuza utshwala kulokho kuvela ukuthi ibenzine hayi sase siyabona ukuthi kusho ukuthi kukhona ngempela into engahambi kahle so and then ke sase siyabona ke ukuthi kunoba kukhona ukuxhumana okukhona through ihhovisi likamqondisi wakwa NICD no CDC uMesisi Mhlongo ya reportwa lento and through idistrict yethu Thukela ya reportwa le ndaba ke then base bayeza basiza and then we did a bit of more interrogation so okwamanje msakazi asikabi ne final report eshoyo ukuthi ngempela kodwa what we can say ukuthi the papers ezikhona kwi research yethu ziyabonisa ukuthi bukhona ubudlelwano ngiphethe iphepha la elalenziwe iresearch yango 2015 la iresearch was done in Pretoria kube khona elinye lango 1981 iresearch was done in KZN and then ubese kuba khona ke elinye iresearch was done in the Pacific Islands so it described the same ama symptoms izinto ababonakala befika ngazo nokuhambelana nesimo lesi abasuke befike naso mhlawumbe imessage ke ungayidlulisa njengamanje kubantwana lapha ya okhahlamba nje obusho nje singathini kubona laba bekakhulaza senzo benzine neyidakamizwa ungathini umlayezo esingawudlulisa sisaqhubeka neresearch yethu uthini umlayezo uphuthumayo ngeminute elilodwa umyalezo wethu ukuthi emsakazi sine programs uMnyango wezeMpilo because siya understand ukuthi zonke lezi zinto lezi zi-involve i-community zi-involve abantu emakhaya so i-community orientated primary health care model yenzelwe yona lonto le ukuthi sihambe siyokhuluma lezi ndaba lezi bese senza lokho esithi root cause analysis sibona ukuthi yindaba nje kokuqala intsha itholakala seyisebenzisa izidakamizwa eziyilimaza ngalendlela ngoba le ingane azikhona kuya esikolweni zimisa isikolo for months because ngempela imthelela mibi kakhulu so siyacela ukuthi sibaxwayise because sometimes ingane zicabanga ukuthi hayi into encane nje ngifuna nje just to be high kanti iyalimaza ngendlela emangazayo so siyacela ukuthi bangenzi lezo zinto ezifana nalezo kodwa ke I can't say it all la nje obusho ukuthi isikhathi sincane kodwa kunohlelo esinalo that is going to go ngokugxila ukuthi sithola kanjani isombululo ngoba into yakho vele i-research iyaqhubeka uzolokhu ubuye uzosithathisela usikhela mawusubuya ngalemaviki amabili azayo uzobe usubuyela nokunye futhi ukuthi yini enye nitholayo yini uyekho siyabonga kakhulu kodwa ngixolise kakhulu ngenxa yesikhathi kuzomela ngiphuthume lapha kuDkt umfundo ngubo ukuze ke sikwazi ukuthi ke asikhele nje phezulu umlaleli wangena la ngeviki edlule Dkt wathi ngicela Nkosi yami ke ningibukele ukuthi nginesilungulela yini silungulela sibangwa yini manje ke silande naye inkosi yesilungulela lapha thuyiyona kuphele yazi silungulela la ku country uzothi ngene uzombona naye sinakho kumshaya isilungulela into nje into zakhe silungulela
Wemfundo mfoka ngubu uyaphila mfowethu. Ngiyaphila njani? Ngikhona mfowethu. Cha, kwangena umlaleli la kulolu hlelo ngeviki edlula athi bafowethu ngishawa isilungulelo. Yini lento isilungulelo kumele ngiphume ngibhekephi ngenxa yesikhathi nemizuzu emibili kuphela. Ngicela nje usitshele ukuthi yini isilungulela ungayapi mawunenkinga isilungulela kubangwa yini futhi lento ekuthiwa isilungulela. Kuyamene nobani futhi okubuye kuhambisane nabo. Okay, ngiyabonga kakhulu ngethuba. Ngizochaza kabanzi njengesilungulela. Isilungulela kodwa nje mfowethu ngiyaxolisa ubatshele phela ekhaya ubani ezingane nje zokuthi awusezwa ngezi bathi cha ubani nje obukhuluma. Wenzani la KwaZulu-Natal? Igama lami Dr Mfundo ngubonge ngisebenza la ePrince Mshiyeni ngisebenza kwi-department yaka surgery. Yeah, siyadila nje nazo isilungulela. Absolutely cha ungowaso wena. Awubatshele mfowethu. Okay. Isilungulela ke sitholakala emntwini if uzizwa ngathi umgodi wesisu la or ithumbu lokudla lokudla kuthi esophagus liyashisa nje kakhulu. Okay. Yeah. So ubona ngani ukuthi ke nginesilungulela. Manje mabethi heartburn whatever yikho lo. Yikho konke lo. Kunamagama amaningi heartburn, indigestion or dyspepsia bayabiza ngamagama amaningi. Yeah. But ke just because la sikhuluma isiZulu sothi isilungulela. Absolutely. So ama symptoms or impawu uzwayo ke isilungulela nayo impawu lezo ukuthi khona ukushisa kwenzakalayo la eswini whereby i-acid yakho la eswini ibuyela back la kwena disikhathi udla. Ayihlali kahle ibuyela iyabuya ngepipe lokhu esikhathi udla manje. So into uyibona ngala impawu uzibona ngala ukasiqala emlomeni uzokala uzwe ngathi nje une taste engathi yasawa nje ngathi yahaha emlomeni yakho. Uyizothi unenyongo ethi nginenyongo kwanjalo impela abanye bazizwe ngathi nje amathe aba maningi kakhulu. Amunye azizwe ethi mayigwinya ube ngathi kune lamp ekhona la emqaleni. Kwehle njalo uzizwe ngathi nje umudla kuyagcwala sigcwala ngokusheshsha futhi uzizwe futhi ngathi nje ungathi ungabhodla njalo. Yeah, abantu abathola isilungulela wonke umuntu uyasithola isilungulela ngesikhathi zamanje but abantu sibathola kakhulu asike sithi abantu abadala. The reason abantu abadala yini ukuthi ipipe leli kuthi esophagus labo ezokhula liyanarrowisha libancanyana. Okay. Yeah, liyancipha kancane that's why ibona abapheda kakhulu and futhi abanye abantu abadala baba nezifo zamathambo and then bathola sebephuza amaphilisi lawo bizwa ngoBrufen ngona akadala ukuthi kube khona ishisa kakhulu ngamaphilisi kumele siwa avoid amaphilisi ebantwini abadala. Okay. Yeah, and then ke utshwala uphuza utshwala kodwa bakithi utshwala lana ka health nje animfundo kuzoba ngcono ke manje abantu bazobeka utshwala because simzile uminister naye ungathi unyusele itax lapha unyusile utshwala kuliwa lento notshwala lapha ba health niyasihlupha abantu bazayeka utshwala ubhema futhi abantu bakubadla lokudla okuzispice manje isikhathi eshintshile manje spicy food manje ezinotamatisi abo. Okay. Yeah, utamatisi nawo uyadala unobungozi utamatisi ukudla okuzispice ukudla okufrywayo uyabona lokudla lokho. But mhlambe nje ususichaze kahle kanje doda lesifo siyisifo engisithola mhlambe ngokuthi ngithelelwa omunye umuntu noma into nje mhlambe engizalwa nayo noma into engiyinqaka endleleni ngenxa yezinto engiyidlayo. Ungasithola ngokuzalana but sona sitholakala ngento esizayo uyas-acquireisha ezikhulu yabo ngama behavior nge-lifestyle oyidlayo. Sona sifo nje leso sithola nge-lifestyle oyidlayo. That's why sikhuluma ngokubhema, that's why sikhuluma ngokudla okudlayo then isifo leso okwazi ukuthi usithola ngenxa yokuthi wena i-lifestyle oyidlayo idala ukuthi ube nalesi sifo lesi. Mhlambe ke ukusi-avoid ukuthi singaze sibe khona noma mase sikhona ngesilawula kanjani. Okay, asiqale la ku-avoideni was mase sisi-prevent aqala before sisi-treat. So ukus-prevent ukuthi ke into esimele siyenze ukuthi mesidla singadli njalo singadli kakhulu. Yeah. But simesidla sidle kancane singalungi sidle kakhulu si-avoid futhi lento okufuna ukusutha. Kodwa manje uyabona thina doda sikhule phela bekuba nesikhathi sokuphaka make kwaphakwa wangababikho lapho kubhedini manje ufuna ukushayisa sigcwala okugcina but ke uthi wena asingagcwalisi isisu singadli futhi mase sisilala sidla late ebusuku khona manje uzodla bese uyalala bese kube inkinga lokho kumele sidle early isapha yethu kumele ibe early ingabi late kakhulu umzimba ukwazi ukugaya kahle ethi ngesibuye sidle ngo11 nje inhloko yoMnyango ebusuku mawususikhipha emeetingini yokugcina ithini into nangu uDkt ethi singayenzi lento Dkt. Cha inkinga yami ukuthi ngivele ngibanjezelwe yibo Dkt. Bafuna ukuhlala isikhathi eside. Yingakho amaphisa enye into ekufuneka sikhulume noDkt ukuthi isilungulela akusho ukuthi khambisana nokudla kuphela ikhona ezinye izifo ukuthi makunesilungulelo kusho ukuthi khona inkinga kakhulukazi izifo eziphathelene nesibindi. Okokuqala okwesibili ukudla ebusuku bese ulala immediately
kuyayiphazamisa ukhulume ngeesophagus. Yes. Kwi-esophagus there are 2 valves akhona. Okay. Khona elower khona elapha. Uma le isilimele kuba lula ukudla ukuthi uyihambele lapha. Sure. In a long run iyona esophagus ngokwayo uyalimala bese kuba lukhuni ukuthi zilapheke le inkinga ehambisana nalo. So kubalekile ukuthi uma uke waqala waba nesilungulelo qiniseka ukuthi uyaselapha hayi ngokuthi uyophalaza. Uma uphalaza usenza sibe worse. Eswini kunama acid. Bezwa ke manje sekukhuluma uDkt walapha abantu bama 90s nama alo ama 2000 akafike ekuphalazena abakafiki lapha. Ngizwa kahle mfowethu. No siyabonga ke mhlawumbe kokugcina buka sekuthi 00 isikhathi asekho. Ungathini ke umlazi wakho ukugcina ke kulento ethinta isilungulelo? Ukuthi nje abantu mebe nesilungulela bangathathi izinto ukuthi nje uDkt esesho ukuthi baphalaza abahamba ubone olokhuze clinic ona sister clinic azobasiza nje khona imithi ekhona but abazama nabo ukuthi baye uphuza utshwala bazama unciphisa iweight yabo kuningi nje abangakwenza avoid amaphilisi mfethu wawusulwa kangaka nje hayi lutho akuthini uyabona sesilimaza kodwa ke bafethu ningenzi njengoba ngisho mina ngithi ningaphuzi utshwala ngiyantshela. Cha Dokotela sicela usivalele uhlelo. No asibonge Maphisa sibingelele siphinde sibagqugquzela abantu ukuthi cha kuyaregister kuyavotwa abavotela ababekuvotele bafamba bayovota abavotela okunye okubalekile ukuthi asameni siyovota. Okokuqala okwesibili kunento ezobiyenzeka emabhida kusasa. Ngizwile nje ukuthi kunento ezokwenzeka emabhida kusasa. Ngiyacela abazoya abanye babo baya ukusebenzisa lezi zinto uDokotela athi ingasetshenziswa bangayisebenzisi. Okwesibili uma usufikile ke Maphisa njengoba uwanongoma bese ujabulela itheku ugcina usulahleka abantu bazigade ngoba kungenzeka noma yini. Kodwa sicela ukuthi iviolence ingabibikho. Angivale ngokuthi Maphisa kubantu bakithi esisebenza nabo kwa health siyabonga kakhulu umsebenzi abawenzayo under the circumstances. Danko kulolu hlelo wasivalelisa kulungele ke bye.